Imini yesabatha ayibenhle kwabangcwele. Sizovula ngesihlabelelo 181 inkosi kusephama webandla. Agama
Amen. Ishloko that's all right. Put it up. Ishloko salenkonzo sithi ukumesaba uJehova kungukuqala kokuhlakanipha. Ukumesaba uJehova kungukuqala kokuhlakanipha. Le nkulumo noma leli vesi silithola encwadini yezaga zokuqala ivesi lesikhombisa. Uma le ncwadi iqhubeka ithi iziwula ziyadelela ukuhlakanipha nokuyalwa. Uma kukhulunywa ngobuwula bongamesaba uJehova, ungacabanga ukuthi kusho umuntu nawo ongambona ukuthi akasile ekhanda. Kanti cha akunjalo. Abantu abazazi ukuthi bahlakaniphile kakhulu bayiziwula phambi kaNkulunkulu. Yini sithi baziwula? Noma ungaba liqhawe elinjani lapha emhlabeni, noma ungaceba kanjani, noma ungamkhulu kangakanani, noma ungaziwa umhlaba wonke, kodwa uma imisebenzi yakho ingamgcolisi uNkulunkulu, uyogcina esigodini sosizi. Lokho kugcina esigodini sosizi kusho ukuthi uyisiwula, ngoba uhlakaniphile ngokwala emhlabeni, kodwa awuboni ukuthi lokhu kuhlakanipha kwakho ekugcineni kwempilo yakho ngeke kukuse ezulwini. Isikhathi esiningi bonke abantu abasekulahlweni ngabantu lapha emhlabeni ababe ngosiyazi, bengosaziwayo emkhakheni yahlukahlukene, kodwa ababe ngamesaba uNkulunkulu. Umuntu ongamesaba uNkulunkulu uyefana nengane ekhasayo. Ingane ekhasayo yakhasela kuyo iphulu noma isiziba, ifike iphoseke khona, ingaboni ukuthi iphule. Okuzothuma ingena kuyo ife. Mhlawumbe iqonde emlilweni, iwuphathe ngesandla. Ingacabanga ukuthi ukuphatha umlilo ngesandla kuyabulala. Banjalo ke abantu abahlakaniphile lapha emhlabeni bonke, noma bangamakhosi, noma bangabafundisi, noma bangama prime minister, noma bango president, kodwa uma ungamesabi uNkulunkulu uyafana nengane ekhasayo, ngoba ukwazi ukubona into ephambi kwakho. Awunawo amehlo asezulwini, awukwazi ukubona into ezokwenzeka emva kokuba inyama yakho isifile. Awukwazi ukucabangela umphefumulo wakho. Banjalo ke abantu abangamesaba uNkulunkulu benza noma yini ejabulisa ingqondo nenhliziyo yabo. Bengacabanga ukuthi lempilo yabo iyinto engekho, engaphela noma nini, bese besithola sebengabalahliwe kwelizayo. Abantu abaningi bayakholwa, kodwa bakholwa izinto ezivuna bona, ezingabavuni basithalalisa bengazenzi. Mhlawumbe bavele basichithe njengento engekho. Abantu abaningi ukukholwa kwabo
kwakheke ekuthenini yiphi into abayithandayo. Abakholwa ngokuthi uNkulunkulu ufunani kubo. Kodwa ukukholwa kwabo bazikhethela bona ukuthi sifuna ukuthi thina sikholwe kanje. Babethi iya uyashiwo nje lokhu ngamakholwa kusesabisa. Kodwa khona kukho. Ngoba ngempela uma abantu bazi ukuthi uma ungalaleli umthetho kaNkulunkulu uyesihogweni, angikholwa ukuthi ngabe basiphatha ngalendlela abasiphatha ngayo. Kodwa kukhona ukungaqondi, ungabanalo iso lesithathu, ungabanalo iso lomoya, ungacabanga ukuthi njengoba ngiyilapha nje ngihleli lapha temporarily, kodwa ikhaya lami ngempela ikhaya elizayo, ikhaya laphakade. Laba abantu ngokusho bathi bayakholwa njengathi, bathi bayakholwa ukuthi ekufeni sikhona isigodi sosizi, ekufeni sikhona isihogo. Bathi bayakholwa ukuthi ukhona uNkulunkulu, zikhona nezithunywa zikaNkulunkulu. Njengoba sikhona nje bonke abantu bayakholwa ukuthi ukhona uNkulunkulu, bayakholwa ukuthi zikhona izithunywa zikaNkulunkulu. Kodwa bese ungaze waqonda ukuthi uma beyikholwa leyo nto, pho abahambi ngani ngemkhondo ezimemezelo zikaNkulunkulu. Ukholwa wenze njengoba uNkulunkulu efuna. Kungukuqala kokuhlakanipha. Ngoba uma ngabe ungahambi ngendlela kaNkulunkulu uyisiwula. Zisho njalo incwadi yezakhe ithi uyisiwula. Noma ngabe ungumfundisi, noma ngabe ungumpristi, noma ngabe udokotela wenkolo, noma ngabe unjani, noma ngabe usoziwayo, kodwa uma ngabe ungamesabi uNkulunkulu, uma ngabe ungawugcini umthetho kaNkulunkulu, uyisiwula. Uyisiwula ngani? Ngoba awukwazi ukubona ukuthi lempilo engiphilayo ekugcineni iyongifaka enkingeni. Kodwa isikhathi esiningi uNkulunkulu bamdumisa ngezindebe zomlomo kuphela. Bahlabelela ngaye, basine ngaye, bashumayele ngaye mhla kuvela ithuba lokwenza lokho. Kodwa benze lokho okushiwo nguYeshua kuMathewu 15:8 lapho ethi, lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo, kepha inhliziyo yabo ikude nami. Bangikhonza ngeze, bafundisa izimfundiso ezimiyalo yabantu. Ileyo nkinga ebhekene nabo bonke abantu emhlabeni ukuthi uNkulunkulu bamkhonza ngezindebe zomlomo, kodwa abamkhonzi ngezenzo. Ngokwenza bakude kakhulu noNkulunkulu, kodwa ngokukhuluma baseduze kwaNkulunkulu. Abantu abaningi baba ngamakholwa kuloko okuvuna bona, abakwenza okufunwa uNkulunkulu, uma kungazi kubasiza ngalutho bona ngokucabanga kwabo bese lapha emhlabeni. Abantu abaningi ukukholwa kwabo benza lokho ukukholwa okuvuna bona. Uma into esho uNkulunkulu ingabavuni, bayayichithela uNkulunkulu. Uma ethi uNkulunkulu umuntu wesifazane engalifaki ibhluku, bona belithanda ukulifaka ibhluku, bayalifaka ngisho bazi ukuthi usho njalo uNkulunkulu.
uma ethi uNkulunkulu ungagundi bona bayagunda noma bazi ukuthi uNkulunkulu ukushilo lokho ngoba bayakuthanda. Uma ethi uNkulunkulu ugcina isabatha abaligcini isabatha bazi ukuthi uNkulunkulu abaligcini isabatha ngoba babona ukuthi ukugcina isabatha kubachithela isikhathi. I-weekend usuku lapho kufanele bezenzele noma yini abayithandayo. Abamkhonza uNkulunkulu ngezenzo zabo kodwa bamkhonza uNkulunkulu ngomlomo wabo. Akakho umuntu ongamkhonza uNkulunkulu ngomlomo kodwa bayingcisana abantu abakhonza uNkulunkulu ngezenzo. Siyazikhethele indlela esifuna ukukholwa ngayo hayi ebekwe nguNkulunkulu bese sithi siyakholwa ke ngalendlela yokukholwa bese kuthi uma sibhekanana noma iluphi usizi bese simbiza uJehova ngokusikhohlisa ngokuthi uma simbiza uzosisiza ngoba sihlale simdumisa ngezindebe zomlomo wethu. uNkulunkulu kuya kuthi mase kufika usizi bese simbiza ngoba sazi ukuthi siyamkhonza uma ngabe sihlabelela ngaye. Sazi ukuthi siyamkhonza uma ngabe sisina ngaye. Uma ungase uthathe amaculo egospel akhuluma yonke into enhle ngokudumisa uNkulunkulu kodwa uNkulunkulu akadunyiswa kanjalo. uNkulunkulu akadunyiswa ngezindebe zomlomo kuphela kodwa into uNkulunkulu ufuna ukudunyiswa ngayo izenzo. Njengoba esho uShembe ethi mesabeni uJehova zukulwana ngezizukulwane nigcine imithetho yakhe anilobela yona uJehova ngencebe yakhe uMose ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo wemkhosi. Ngoba manje ngamdumisi ngemithetho yakhe akakuyamukela imithandazo yenu akasoze anehlisela izibusiso. Le nkulumo yakhulunywa umprofeti imile ayikwazi ukuthi ishintshe. Kodwa uShembe kwisilandelo sebandla uthi uNkulunkulu onamandla onke yise wabo bonke abamkhonzayo. Usho njalo uShembe uthi uNkulunkulu onamandla onke yise wabo bonke abamkhonzayo. Njengoba esho uShembe uNkulunkulu unguyise walabo abamkhonzayo. Ayikho into eshoza izithunywa zikaNkulunkulu engasilo iqiniso. Ngoba konke abakushoyo kusuke kuyilizwi likaJehova. Kunguye ohleli olimini lwabo. Ingilosi ivame ukusifundela incwadi yezaga zokuqala kusukela kwisahluko 22 kuya ku-33. Lamazwi afundeka kanje. Koze kube nini ziwula ndini nithanda ubula na? Nani zedeleli nithokoziswa ukweyisa? Nani ziwula nizonda ulwazi na? Buyani ngenxa yokusola kwami. Lalelani nginithulele okusemoyeni wami. Nginazise amazwi ami. Kusho uNkulunkulu. Ngenxa yokuba ngimemezile nenqaba. Nginike isandla sami kodwa alizange ninake. Aninakanga zonke izeluleko zami. Anikwamukelanga konke ukusola kwami. Ngakho ke nami ngiyonihleka usuku ngesikhathi nehlelwa inhlekelele. Nginikolodele lapho senigcwele uvalo. Ayikho into esabisayo ngokuthi uma wehlelwa usizi uNkulunkulu akholodele ethi hewa nakho phela. Usho uNkulunkulu incwadi le eseBhayibhelini esho ukuthi uNkulunkulu
uyohleka ngokuzokwesehlela wena uyambiza kodwa yena akekho lapho ngoba awusiyena umuntu omkhonzayo. Lapho kufika isiphepho esibhubhisayo nokwesaba kwenu sekufana nembubhiso nenhlekelele yoni ifika njengesivunguvungu nalapho inhlupheko nosizi kunehlela khona bayongibiza kodwa angikuphendula. Usho uNkulunkulu ukuthi bayongibiza ngoba noma imuphi umuntu kukhona isikhathi lapha obiza khona uNkulunkulu ebese ekhohlwa ukuthi akakaze emdumise uNkulunkulu. Yayisho njalo ingilosi ethi baze bambize nje bamazelaphi. Kufanele wazi uNkulunkulu ngoba ususekuhluphekeni. No, uNkulunkulu uNkulunkulu walabo abamkhonzayo. Amen. Bayongifunisisa kodwa ngeke bangifumane ngenxa yokuba bezonda ulwazi bakhetha ungamesabi uJehova. Abasilalelanga iseluleko sami bakudelela ukusola kwami. Ngakho ke bazovuna lokho abakutshalile basuthiswe isithelo zobuqili babo. Ukuduka kwabanganamqondo kuyababulala nokudemesela kweziwula kuyasibhubhisa. Kodwa lowo ongilalelayo uyohlala ephinde uyohlala ephephile engabi naluvalo lokwehlelwa ngobubi. Amen. Amen. Uma umuntu ekhonza uNkulunkulu akanalo uvalo ngoba uyazi ukuthi noma yini ezokwenzeka uNkulunkulu uzomvikela. Amen. Njengoba nababona abafana bakwaIsrayeli abane noma abathathu abane Shadrach no Meshach no Abednego bathi no isithando somlilo asisho lutho uNkulunkulu uzosivikela kuso noma engasivikele kodwa kuyokwaziwa ukuthi saxolela ukufa kunokuba sishiye uNkulunkulu wethu sikhonze isithombe. Amen. Lo uNkulunkulu ofuke phakathi wethu ufuna lokho okukholwa. Amen. Ziningi izinto uNkulunkulu ohlale esiyala ngazo eziseBhayibhelini kodwa ngoba iBhayibheli asilifundi futhi asifune kulifunda asazi lutho ngeliqukethe. Mhlawumbe akulona iqiniso ukuthi kungenxa yokuthi iBhayibheli asilifundi ngoba kumthandazo kaShembe ehlale siyifunda kunezaluleko eziningi kodwa asikulandeli okusho kuso ngoba simhlubukile uJehova. Kwesisikhathi akuyi ngokuthi abantu abalifunda iBhayibheli ngoba ihlabelelo samaNazaretha sihlale sisiphethe sisifunda umthandazo weSabatha usiyufunda zonke izinsuku kodwa asinendaba necontent yawo ngoba simhlubukile uJehova. Le ncwadi kuyizaga zokuqala sayinikwa ingilosi yikho nje sejwayele ukuyifunda kuleli bandla. Noma abantu bangahlakanipha kanjani befunde kangakanani noma bengaba ngabafundisi bebe neziqu zenkolo kuthiwe bangodokotela enkolweni kodwa uthola ukuthi the more umuntu ethola imfundo yasemhlabeni the more eba yisiwula ngolwazi lwasezulwini. The more efundela ubufundisi uvele abe yisiwula kakhulu uma sekuza kulokho okufuna uNkulunkulu. Kunjalo noma ungathatha bonke odokotela ababizwa ngo-Doctor of Divinity abazi lutho ngendaba kaNkulunkulu. Yizi iBhayibheli liphambi kwabo ngoba bafundiswe ngabantu basemhlabeni ngezinto zasemhlabeni.
Afanele ukuthi umuntu owudokotela emfundweni yeBhayibheli fanele ngaba akakwazi ukwahlukanisa umthetho kaNkuluNkulu nomthetho wabantu. Afanele ngabe kunjalo. Ngoba umuntu mase udokotela kufanele ukuthi efunde yonke into emkhakheni okuwo. Kodwa ngiyaqonda ukuthi kungani kunjalo. Awukwazi ukuthi ungaba udokotela enkolweni yobuHindu bese wazi ngenkolo yobuKristu. Awukwazi. Ngoba abantu abaningi ababoni ukuthi inkolo yobuKristu nenkolo kaJehova zinkolo ezimbili. So noma engaze ebe udokotela enkolweni yobuKristu kodwa uthola ukuthi akazi lutho ngenkolo kaJehova. Le inkolo kaJehova noma iseBhayibhelini labe inkolo yabezizwe kodwa abafundiswa lutho ngayo. Ngoba inkolo abakuyo ihlale inenhloso yokuqeda ngenkolo kaJehova. Ingilosi yasinika lencwadi kuba sizizwele thina ukuthi uNkulunkulu uyaye acabangeni, uyayicabange kanjani ngomuntu ongahambi emkhondweni ezimemezelo zezwi lakhe. Inhloso ukuthi ingilosi sinikeze lencwadi lena ukuthi sibe nesithombe sokuthi uNkulunkulu ukungamlandeli yena ukuthatha kanjani kuwe. Ngoba emabandleni uyawubezwa befunda bethi hayi ngokufela uJesu sizongena ezulwini, besho yonke lento. Kodwa uNkulunkulu ukubekile ukuthi uma ungamlaleli awusiyona ingane yakhe. Uma ungayisona ingane yakhe okuseqinisweni uyisitha sakhe. Usho njalo uJehova. And lokho kusemthethweni wesithathu. Ukuthi uma ngabe ungawugcina umthetho kaNkuluNkulu uyisitha sikaNkuluNkulu. Uyokulandela ezelandele isizukulwane sesithathu nesesine sakho. Ngeshwa asazi ukuthi isizukulwane ngokwasezulwini sineminyaka emingaki. Kodwa sonke njengoba silapha njena sithwele izono zokhokho bethu njengoba kade sisho isihlabelelo. Uthi-ke uNkulunkulu ngenxa yokuba ngimemezile nenqaba nginike isandla sami kodwa anizange ninake. Aninakanga zonke izeluleko zami, anikwemukelanga konke ukusola kwami. Ngakho-ke nami ngiyonihleka usulu ngesikhathi nehlelwa inhlekelele, nginikolodele lapho senigcwele uvalo. Usho uNkulunkulu. Can you imagine uNkulunkulu ekuhlela usulu? Can you imagine uNkulunkulu ekolodela? Ngoba wena ubheke ukuthi uNkulunkulu akusize. Kodwa uNkulunkulu usiza abamkhonzayo. Amen. Lapho kufika isiphepho esibhubhisayo nokwesaba kwenu sekufana nembubhiso, nenhlekelele yona ifika njengesivunguvungu, nalapho inhlupheko nosizi kunehlela, khona bayokungibiza kodwa angikuphendula, bayongifunisisa kodwa ngeke bangifumane, ngenxa yokuba bazonde ulwazi bakhetha ukungamesabi uJehova. Abasilalelanga iseluleko sami, bakudelela ukusola kwami. Ngakho-ke bazovuna lokho abakutshalile, basuthiswe izithelo zobuqili babo. Ukuduka kwabanganamqondo kuyababulala, nokudembesela kweziwula kuyasibhubhisa. Kodwa lowo ongilalelayo uyohlala ephephile, engabi naluvalo lokwehlelwa ngokubi. Uma uhlala ngokulalela uJehova uba ngophephile.
awubala luvalo lokwehlelwa ngokubi njengoba singanawuvalo bathi abantu befa bebulawa yi-COVID-19 thina ingilosi yasicebisa ukuthi asimcele kanjani uNkulunkulu samcela saphila njengamanje asinalo uvalo lokuthi khona into embi engasisehlele ngoba siyazi ukuthi siyamkhonza uJehova uma ngabe kuba khona into esehlelayo sobiza uJehova esabele amen ngoba ku-Isaiah 59 uthi uNkulunkulu angakho ukuthi anginamadlebe ukuzwa ukuthi ngithini nokuthi ngibone ukuthi yini enihlupheke ngayo kodwa ububi benu izono zenu zivimbile ukuthi ngizwe ukuthi ngithini uNkulunkulu sichazele ukuthi into eyenza ukuthi uma ubika uNkulunkulu usizi lwakho engaphenduli inkinga ikuwe ayikho uNkulunkulu kuleli bala sesinobufakazi obukhulu bokuthi uma uhamba ngezimiso zikaNkulunkulu uvikeleke kunanoma yipi inhlekelele Ku-2019 iCovid-19 ihlasele umhlaba wonke kwafa abantu ngapha nangapha kwafika ingilosi kithi yathi nikelane nicele uJehova anivikele nemindeni yenu kulesi sifo sanikela sonke sacela ukuthi sivikeleke nemindeni yethu iCovid-19 yaqala yaze yaphela kungafanga noyedwa kithi nasemndenini yethu uNkulunkulu akakufihlile ukuthi uma nimhlubuka uba yisitha kuwe lokho kusemthethweni wesithathu emthethweni elishumi lapho ethi ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho nginguNkulunkulu onomhawu ngihambela ububi bawo yise kubantwana kuso isizulwane sesithathu nesesine sabangizondayo ngezwe ukuthi uNkulunkulu uthini uthi laba abantu abangawugcini umthetho wakhe abantu abamzondayo kepha ngibenzela umusa abayizinkulungwane abangithandayo begcina imiyalo yami abantu abagcina imiyalo kaNkulunkulu abantu abamthandayo kusho yena abantu abangayigcini imiyalo kaNkulunkulu abantu abamzondayo uNkulunkulu akusho mina kusho yena uNkulunkulu uNkulunkulu uma ungahambi ngezimiso zakhe uyisitha sakhe ngakho ke uyakujezisa ngalokho aze ajezise isizukulwane sesithathu nesesine somuntu omhlubukile kodwa kukhona into iningi abantu abangayazi akusho ukuthi uma abezizwe benza into ephambene nomthetho kaNkulunkulu nabo bayajeza njengathi ngoba akukho sivumelwana abasenze noNkulunkulu sokuthi bamkhonze that is the key uma sibona abelungu benza noma yini sibona beba ngama prostitute bekwenza kuba semthethweni kuba ama prostitute bevuna ongqingili nayo yonke lezi zinto abazenzayo nathi siyabalandela kodwa asifani nabo ngoba abelungu bangabezizwe abelungu abakaze benze sivumelwane noNkulunkulu sokuthi bemkhonze umuntu ojeza ngongamkhonzi uNkulunkulu umuntu ozivumele yena ukuthi usengaphansi kaNkulunkulu ikhona njena before ngaphambi kokuthi uphelele lapha kufanele uguqu phakamise isandla uthi ngiyayikhetha inkosi yasephakameni amen ngalokho you are binding yourself kwisivumelwane sokuthi ngiyophila endlini kaJehova kuze kube sekupheni kwenzuku zami that is a covenant oyenzayo
By standing up and raising your hand, uthi ngiyikhetha inkosi yasekhwameni, it's a covenant. Yokuthi ebesethu shembe khumbula ukuthi namhla wenze izivumelano noJehova uNkulunkulu wakho ukuthi uyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku zakho. Yabo. Kufanele ngaso sonke isikhathi ukukhumbule. Kodwa uma umuntu omlungu enza isono, asikho isono ngoba akanaso isivumelwano noNkulunkulu, akasiyena umntwana kaNkulunkulu. Ukhonza omnye uNkulunkulu. Lo uNkulunkulu omkhonzayo ke kukuyena ukuthi abantu abangaphansi kwakhe ubaphatha kanjani. Kodwa angeke umuntu okwesinye isizwe ejeze uma enza into wena ngokaNkulunkulu owazi ukuthi kayenziwa. Ngoba asikho isivumelwano. Kukhona lapha encwadini noma uDuteronomy 23 lapho ukuthi khona uma ufanele wenze isivumelwane noNkulunkulu. Kodwa uma ungasasigcini isivumelwane uyakujezisa uNkulunkulu. Kodwa uma singekho isivumelwano osenzile awujezi. Lesi sivumelwano esiphakathi kwaNkulunkulu nathi izizukulwane ngezizukulwane zethu. Njengoba ngikhuluma nje sithwele izono zokhokho bethu. Sithwele izono zobaba bethu ngoba obaba bethu entered into a covenant noNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uyoba uyise wabo ebabheke kukho konke ukuhlupheka kwabo bona bemkhonze begcina imithetho yabo. Isivumelwane lesesenziwa abantwana bakaNkulunkulu naye. Ngakho ke uma singasasigcini leso sivumelwane sesenkingeni. Kusho ukuthini lokho? uMose noYeshua bathi mibili imiyalo kaNkulunkulu. Oqala ngothi thanda uJehova uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke nangomphefumulo wakho wonke nangomqondo wakho wonke. Lowo ngumyalo oqondene nabantwana bakwaIsrael ukuthi uma bewephula baye ekulahlweni. Angazi noma niyangizwa lo myalo ukuthi thanda uJehova uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke, umyalo oqondene nabantwana bakwaIsrael noma nabantu sebekhethe ukuba bebe ngaphansi komthetho kaJehova. Owesibili uthi ubothanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Lowo ngumthetho othinta sonke isintu ukuthi umuntu nomuntu akabe nobudlelwane obuhle nomunye umuntu. Lo ngumthetho osithinta sonke isintu noma ngabe ukuyiphi inkolo. Kodwa thina sizwe simnyama uNkulunkulu wenze isivumelwane nokhokho bethu ukuthi singabantwana bakhe phezulu kwezizwe zonke esemhlabeni. Kusho uNkulunkulu. Ngakho uyothi esenzela konke esicelayo njengobaba wethu nathi sihambe ngezimiso zakhe. Njengoba noma ubani uyaye ehambe ngezimiso noma ngomthetho kayise. Angithi kunjani? Ileyo nto ebukeka singayazi. Siyasibuke kwezinye izizwe ezikwenzayo okuphambene nomthetho kaNkulunkulu. Bese nathi senza njengazo. Kanti zona azinasivumelwane noNkulunkulu. Uma uJehova ethi khumbula imini yeSabatha igcine ibe ngcwele, esinye isizwe asenze isono uma singaligcini iSabatha. Ngoba enkolweni noma osikweni lwaso awukho lo mthetho. Kodwa wena ungaphansi komthetho kaJehova, izizukulwane ngezizukulwane zakho. Ngakho ke uma weqa umthetho kaJehova uyajeza nesizukulwane sakho. Ngeshwa asazi ukuthi isizukulwane ngokwasezulwini siphela nini. Yikho umthetho kaNkulunkulu sithi umi ngunaphakade. Uthi ke ushembe kwehlabelelo esihubile. Sinosizi ngesizwe sakithi. Siyawukele inkosi sizintandane. Asinamkhululi ngaphandle kwakho
ungasikhulula ekuboshweni. Usitele ngani inkosi kangaka? Buyela kithi usithethelele. Obaba bethu bona abasekho, sithweleke thina izono zabo. Shaya inkosi uphozise. Wena sonile, siyavuma ebusweni bakho. Singabakabani uma silahlwa nguwe? Buyela kithi inkosi yoxolo. Lesihlabelelo isihlabelelo ngabe sihlatshelelwa yiso sonke isizwe sakwaZulu. Lesihlabelelo isihlabelelo ngabe sihlatshelelwa yiwo wonke abantu base South Africa ukube bayamazi uNkulunkulu. Ngoba uShembu sesifundisile ukuthi asicele kanjani kuNkulunkulu ukuthi athethelele izono zethu ngenxa yezono ezenziwa ngokhokho bethu. Kodwa abantu abamnyama bakwenzi lokho. Abanendaba. Kodwa ukuhlupheka kubaphethe. Sonke thina isizukulwane sika Jacob sithwele izono zokhokho bethu. Abazenza uJehova esebakhethile wabatshela ukuthi bayisizwe sakhe. Bavumelana naye ukuthi uyobenzela konke abakucelayo, bona bese behamba ngomkhondo wezimemezelo sezwi lakhe. Uma sesitholakala sesikhonza abanye uNkulunkulu noma ngayiphi indlela sesimhlubukile uJehova. Ngakho ke okumele sikulindele izijeziso ozibekile ukuthi uJehova kuDuteronomy 28. Akushintshe. Isiqalekiso noma isijeziso eziku-28 Deuteronomy zimi ngunaphakade kithi. Ngoba noNkulunkulu wathi yosiza kuze kube ngunaphakade, wathi ngeke sisuke kithi. Kodwa uma simhlubuka uyokwenza ukuthi nokuthi nokuthi nokuthi. Abantu abakhonza abanye abantu noma abakhonza umuntu bambize ngoNkulunkulu, lo muntu kuJehova uyisithombe. Noma yini engomunye uNkulunkulu engasiye umdali wezulu nomhlaba, phambi kwaNkulunkulu isithombe. Njengoba singabantwana bakaNkulunkulu, uma sesitholakala sesikhonza abanye abantu noma ezinye izinto, sesiweqile umthetho wokuqala othi ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. uJehova usisholo yena ukuthi uNkulunkulu onomhawu. uJehova uyacasuka uma ezwa umuntu othi ukholiwe kuye esebiza omunye umuntu ngoNkulunkulu. Lokho kukhuluma kuchaza ukuthi usumhlubukile uJehova, uNkulunkulu wakho othe nguye yedwa uNkulunkulu. Ziningi izinto ezingukuhlubuka uJehova. Abantu abaningi ikakhulu abafundile abangabaphathi bezwe abahluphi ngendaba kaNkulunkulu. Bacabanga ukuthi inkolo ngeyabantu abathize, laba abangahlaniphile kahle. Bengaboni ukuthi ibona iziwula. Yabona njengoba sikholwa njena abantu abaningi bacabanga ukuthi kukhona okungalungile kithi, ahlaniphile kahle. Kodwa seqinisweni ibona iziwula. Ngani? Ngoba njengoba mina ngimphambili kwenu nje, ngingahlala ubusuku ngisebenze ngishumayele ngenza impilo, kodwa khona into engiyaziyo ukuthi uma ngihamba emhlabeni lokhu engikwenzayo kuyoholela ezulwini. Amen. Ngiyakwazi lokho. Kodwa umuntu ohlakaniphile ofundile akakwazi ukuqonda ukuthi uma ngingahambi ngendlela kaNkulunkulu ngiyojeza ezulwini. Ngoba ukube bayazi ukuthi bayojeza ezulwini, ngicabanga ukuthi ngabe khona imizamo abayenzayo, ngoba abantu bonke abahlakaniphile baba nama-will, bebe namalokhoza, komukhosana usibiza ukuthini? Baba nomshwalense, ngoba usuke azi ukuthi uzokufa uma efa iy'ngane zakhe zisale zihlupheka. Usuke azi ukuthi ngelinye ilanga imoto yakhe ingase
ngishayise indlu yakhe ingase ishe ngase ngesikhathi ngigule uyakwazi kulokho yike ekuthathela umshwalense kodwa lokhu kwasezulwini akakuthathela umshwalense okusho ukuthi akakwazi ukuthi ngelinye ilanga uyobhekana noNkulunkulu ngoba ukube uyazi ukuthi ngelinye ilanga uyobhekana noNkulunkulu ngabe ukuthathela umshwalense lokho ikhona ke ngithi abantu abafundile babazi ihlakaniphi kodwa seqinisweni baziwula ngoba ukuhlakanipha kwabo kugcina ekuboneni into esenyameni abakwazi kuba neso lesithathu abakwazi kuba nokuqonda kweso lomoya abanalo iso lomoya lokubona ukuthi uma ifa inyama yami umoya wami uzodlula ngelinye ilanga uyoma phambi kwamahluleli. No, they don't care. They don't think about that. Behlakaniphile beyiyo yonke into. They don't think about it. Ngoba ukube bacabanga lokho ngabe nakho bakuthathela umshwarensi. Thina kodwa la ekhaya sinomshwarensi womoya. Uma umuntu engumholi wezwe noma engumholi webandla engazilutho ngoNkulunkulu lolozwe noma lelo bandla lisuke lisenkingeni yokubhujiswa noma yinini. Amen. Manje sinokhuluma ngomprofeti kaNkulunkulu nomprofeti nabaprofeti babanye uNkulunkulu. Sesichazeke kabanzi ngoShembe ukuthi ungumprofeti kaJehova. Saletha ubufakazi obuphelele bokuthi lokho esikushoyo kuliqiniso. Kubalekile ukuthi ukwazi ukwahlukanisa phakathi komprofeti kaJehova nabaprofeti babanye uNkulunkulu. Iningi labaprofeti babanye uNkulunkulu bayakwazi ukwenza izimangaliso ezinkulu njengaye umprofeti kaJehova. Ngoba mhla uSathane exoshwa ezulwini asizwa ukuthi kukhona amandla aphucwa wona. That's the thing. uSathane waphuma ezulwini eyiyo leyo nto la emkhulu asizwe ukuthi khona into wayephucwa naye uyazenza zonke izimangaliso ukuheha ukuba ube ngowakhe kodwa umehluko ukuthi umuntu ongaphansi kwenkambiso kaSathane egcineni uya esihogweni lapho okunokukhala nokugedla amazinyo khona kodwa umuntu ohamba ngezimiso zikaJehova egcineni uya embusweni wezulu afike ahlale ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Usho njalo uShembe kuHlabelelo 117 lapho ethi zothokoza izingilosi ezilinde emasangweni zibona abayizithunywa ebezinqamula emazweni bayohlala ngakwesokunene ekupheleni kwalezo nsuku bayothokoza ebusweni bakho benqamula emazweni. Ushushe yikho njena umkhokheli kuseni bekhuluma ngokuthi kufanele siphume siyoshumayela. Angathuka mina ngedwa, angathuka umkhokheli yedwa, asithukwe sonke. Ashawe sonke. Yikho besikhuluma ngomvangeli uDlamini. Umvangeli uDlamini wayeshumayela esitimeleni. Amanazi athi asebuhleni amhlasela athathe isihlabelelo lesasikhipha ngefastela. Ngoba wayeshumayela. Kodwa ngeke kwenzeke kulokho uma ungashumayeli. Uma ungakazi uthukela leli bandla uba ukwazi ukuthi awukawusebenza umsebenzi kaNkulunkulu. Kulula ukwehlusa phakathi kwezithunywa zabanye oNkulunkulu. Izithunywa zabanye oNkulunkulu ziqhakambisa izimangaliso ezenzayo kodwa zingakhulumi lutho ngokugcina komthetho kaJehova. Abantu abakhonza abanye uNkulunkulu ungabezwa bekhuluma ngeimangaliso kuphela kodwa abakhulumi lutho ngomthetho kaJehova.
ngisho ngaya kumaNazaretha namhlanje ngafica bekhuluma ngabaholi babo beshima ngaliso zabaholi babo kodwa ngisho abaholi babo abakhulumi lutho ngomthetho kaJehova ngisho sekuhlangene nabantu abazinkulungwane ngezinkulungwane abakhulumi lutho ngomthetho kaJehova bakhuluma ngokuthi bona bakhulu kangakanani umehluko ke lo ukuthi abanye uNkulunkulu bazibabaza bebabaze nemangaliso zabo kodwa lo uNkulunkulu esimkhonzayo simdumisa ngokugcina imithetho yakhe washo njalo noYeshua kuMathewu 5:19 wathi ngakho ke oweqa owodwa kule miyalo emincinyane afundisa abantu kanjalo uyakuthiwa omncinyane embusweni wezulu kepha oyigcinayo ayifundise lowo uyakuthiwa mkhulu embusweni wezulu yikho ngithi ngine confidence ukuthi noma ngafa ngofike ngibe mkhulu embusweni wezulu ngoba empilweni yami yonke kusukela ngathunywa ngikhuluma ngendaba kaNkulunkulu angilali ngikhuluma ngendaba kaNkulunkulu so ngizokwesabelana ukuthi angizokuya ezulwini uma ngabe ukuzizwa ijudeni eyidathisha impela kuneyijudeni ukuthi kungakabhali examination yona ibithi ngifuna ama distinction awu7 ngoba uyazi ukuthi usebenze kanzima ukuthi ewathole lama usebenze kanzima ngaleyo ndlela ke uzowathola ama distinctions yabo hayi ukuthi ama distinctions avele eyiqhamukele nje umuntu ozothola distinction uthi ebhala eqede exam ebe azi ukuthi kufanele ukuthi kulesi sifundo lithola distinctions uthi esatadisha ebe azi ukuthi kulezi izifundo ngizothola distinction ngoba uyazi ukuthi yonke into okuthiwa ngiyenze ngiyenzile nasezulwini kunjalo ke yabo uNkulunkulu usitshelile lapho ukuthi izingilosi ziyojabula mazibona abakade behamba benqamule emazweni befika ezulwini ziyojabula noNkulunkulu uyojabula efike labo ebabeke ngasesandleni sokudla sakhe kusho uNkulunkulu usho ushembe ukuthi kuyoba njalo and kuyoba njalo no so asikho isizathu sokuthi ungabazi ukuthi ngizongena ezulwini ngoba uyazi uwedwa ukuthi ngimsebenzele uNkulunkulu ngayo yonke indlela angiphinde ngisho ukuthi thina siyefana nabantwana bakwaIsrayeli uJehova usinike ingelosi kuba izohlala nathi ngendlela efanayo uJehova owayenika ngayo abantwana bakwaIsrayeli uExodus 23:20-22 uJehova uthi bheka ngizothumela ingilosi ikwandulele ukuze ikuvikele ohambeni futhi ikufinyelelise endaweni engiyilungisileyo ilalelise futhi uyithobele ungayivukeli ngokuba ayikuthethelela ngokuba isiphambeko ayikuthethela isiphambeko zenu ngokuba igama lami likuyo kepha uma ulalela nokulalela izwi layo wenze konke ekutshela khona ngiyokubazonda abakuzondayo ngibe yisitha sezitha zakho yebo njoba silapha nje nalabo abantu abazondayo noNkulunkulu uyabazonda akusho thina kusho noNkulunkulu ukuthi abantu uma umuntu ekuzondela ukukholwa uma umuntu ekuzondela ukugcina umthetho kaNkulunkulu uma umuntu ekuzondela ukuthi ufundisa ngomthetho kaNkulunkulu uthi uNkulunkulu njoba isitha sezitha zakho ngibazonde abakuzondayo kusho uNkulunkulu abantu abaningi umthetho kaNkulunkulu abawazi nokubaleka kokugcina umthetho kaNkulunkulu abakwazi nomphumela okuhlubuka uNkulunkulu abakwazi ngakho ukulahlwa kubo kuseduze kakhulu kunokuba babone umbuso wezulu kodwa kithi akunjalo iBhayibheli silifunda
ukuze sifundise abantu ngalo. Ngoba yonke imibhalo yeBhayibheli nezihlabelelo zamaNazaretha isesandleni sengilosi. Kade nimuzwa umkhokheli yasho ekuseni. Ethi ibheka la esandleni. Bese ilonke iBhayibheli layo lisesandleni sayo. Ingilosi alikho iBhayibheli eliphatha ngesandla. Hlala umuntu esimangalisa. Amen. Ingilosi iBhayibheli ilifunda esandleni sayo njengoba usuke ufunda iBhayibheli olidownloadile kwi-cellphone. I-cellphone yengilosi isandla sayo. uNkulunkulu sibonisa izinto ezisimangaliso sela lapha emhlabeni. Sasicaba ukuthi lezi zinto zingeza kwa-Israyeli singazi noma ziyiqiniso noma izona iqiniso. Kodwa namhlanje siyazi ukuthi ingilosi khona. Amen. Siyasazi nesimo sayo ukuthi sinjani. Ngakho ke ngempela singaya esikhopeni noma kwenze njani. Kodwa ukuba izingilosi zibe phakathi kwethu thina amaNazaretha asifikanga nathi. Kodwa zafika nomprofeti wethu, zafika noShembe. Ukuba khona kwezingilosi phakathi kwethu kukhombisa ukuba khona kwaNkulunkulu phakathi kwethu. Amen. Obese wahamba phakathi kwabantu cishe iminyaka engu-2000. Izwe lase-South Africa lisebumnyameni. Kuhlabelelo esikade sihlabelela uShembe uthi phakama kuphakama ngegama lenkosi. Zibiso zonke izizwe zakithi zisebuthongweni ngegama lenkosi. Zivukele kuwe kuphakama. Sinosizi ngesizwe sakithi. Sihawukele inkosi sizintandane. Asinamkhululi ngaphandle kwakho ongasikhulula ekuboshweni. Uthini uShembe ngalesihlabelelo? Usho ukuthini uShembe ma ethi phakama kuphakama ngegama lenkosi? Uzivuse zonke izizwe zakithi ngoba sebemnyameni zivukele kuphakama. Usho ukuthini uShembe ngalokho? Njengoba sisho ukuthi sekuphele icishe iminyaka engu-2000 uNkulunkulu engekho phakathi kwethu. Indawo kaNkulunkulu yathathwa nguSathane. uNkulunkulu waxoshwa ngabezizwe phakathi kwethu. Kodwa lo uNkulunkulu wabezizwe ufike njengenyoka eyahlasela abantwana bakaNkulunkulu ensimini yaseEdeni. Okwathi uma sebekwamukele abakutshelwe inyoka balahlekelwa yikho konke abanako. Uthi-ke uShembe namuhla sisasithwele isono sika-Adam no-Eva. Uthi-ke uYeshua banamehlo kodwa baboni. Banezindlebe kodwa bezwa. Banengqondo kodwa bathuthuzela njengesilimo esivuza amathe. Izwe lase-South Africa lisebumnyameni ngendlela eyisimanga. Futhi angiqondi noma liyoke liphume kulobu bunyama. Isizwe simnyama ikakhulukazi esase-South Africa sifana nenkuku eboshwa ngesisinga ivalelwe endlini. Kuthi noma isikhululekile ingaboni ukuthi ikhululekile ibuyele kuso isisinga. Okuseqinisweni abantu abamnyama abawuboni umdlalo odlalwa ngabezizwe ukuqeda ngabo. Zimbili izinto kumele uzazi uma ungumuntu omnyama. Oqala ukwazi ukuthi kithi okuyisono akuyiso isono kwabezizwe. Lento kufanele uqale uyazi ukuthi lento eyisono kithi akusho ukuthi kwabezizwe isono. Ngaphandle uma ungukwephula umthetho wesibili uthi thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Ngamanye amazwi uma ezinye izizwe zingagcinisa abantu akho sona esenzile ngakho ngeke ijazz. Uma zidla ingulube ngeke ijazz.
uma noma singenzani uNkulunkulu othena ngazenzi asijezi ngalokho ngoba azikho ngaphansi kwaNkulunkulu wethu. Into eyobajezisa kuphela umthetho wesibili othi thanda umakhelwane wakho njengoba usithanda wena. Lo mthetho u-apply kuso sonke isinto. Ayikho inkolo engathi kufanele ubulala umuntu. Ayikho inkolo engathi kufanele udlwengule umuntu. Ayikho inkolo engathi kufanele untshontshe. So is a universal law ezokwenza ukuthi noma ukholiwe noma ukholiwe uma uweqa lo mthetho uzolahlwa. Kodwa thina sithi sisizwe sikaNkulunkulu. Kodwa thina sithi sisizwe sikaNkulunkulu siziphathise okwabezizwe. Sikhohle ukuthi okuyisono kithi akuchazi ukuthi konke kuyisono kubo. Asazi ke koNkulunkulu babo. Okwesibili uma isizwe simnyama singakakwemukeli ukuthi sinzalo kaIsrael angeke siphume ebugqilini. Ngoba ubugqili bethu kwakheke phezulu ukuthi asikwamukeli ukuthi sinzalo kaJacob. Ngiyakwazi lokho. Yeah. Ngoba uma singakwemukeli ukuthi sinzalo kaJacob kusho ukuthi asiboni ukuthi uDeuteronomy 28 uapply kithi. Uma ke singaboni ukuthi uDeuteronomy 28 uapply kithi siyophuma kanjani ebugqilini? Asiboni ukuthi sinesiqalekiso, asiboni ukuthi sithwele izono zokhokho bethu. Asiboni. Njengoba singamemukeli uJehova njengesizwe sakhe, yonke into siyenza ngokukhulu ubula. Kodwa thina sicabanga ukuthi sihlakaniphile. Isizwe simnyama salwa iminyaka ngeminyaka silwela inkululeko. Kodwa mhla sebethi bathole inkululeko, abamhlophe bavele babenza ezinkulu iziwula. Bafaka izwe labo osizini. Engiyaye ngithi uma ngicabanga ngingaboni ukuthi bophuma kanjani kulelo sizo. Noma kule nkinga. Amanye ama-constitution kwamanye amazwe anento okuthiwa i-referendum. Okusho ukuthi ukuthatha umbono weningi. Uyabona kwamanye amazwe njengoba njena kuthiwa i-constitution ithi umuntu akangabulawa ngabe sekwenziwa i-referendum yokuthi abantu bavumelane nalento. Kodwa i-constitution yase South Africa ayivumeli provision ye-referendum. Okwenza ukuthi noma into singayinyanya kanjani sonke uma ingenya i-constitution azi i-constitution inhloboni yomuntu. Kodwa lo muntu okuthiwa i-constitution uma ekwenqaba lokho ekufuna lokho kokwenziwa lokho noma engaba yedwa. I-constitutional court iyakwazi ukuthi abantu abawu-12 benze noma yini wrong. Ibona abaphethe umhlaba. Bangangena enkantolo bebe u7 bebe u8 befike beshintshe into efuna abantu bonke emhlabeni bebathathu. Bangaphezulu kweqembu labantu abaningi abavotela into ethize. Bebathathu. Indlela ke leyo ebusa iSouth Africa. Ngamanye amazwi la eSouth Africa sinoNkulunkulu. Lo nkulunkulu oyi-constitution. Lo nkulunkulu oyi-constitutional court. Lokho kusho ukuthi noma abantu bonke bangasiphikisa isenzo esithize, kodwa umuntu oyedwa noma ababili bevumelana naso angeke siphase. Ngoba i-constitutional court iyosichitha uma singahambisani ne-constitution. Lelizwe liphethwe i-constitution esebenza nge-constitutional court.
into abantu bakithi eyabachaza ukuthi kuthiwe le constitution is the best constitution edlula ngisho i-constitution yase-USA. Kodwa kuseqinisweni this is the worst constitution, ikakhulukazi ukubusa isizwe esimnyama. Awukwazi ukuthi ungathatha i-constitution yezizwe eziphucuzekile uyenze ukuba isebenze esizweni esingazilutho ngompucuzeko. Ucabanga ukuthi ungathi ngoba umuntu bese ucabanga ukuthi ungahamba uyolanda imfene ihlalele nje iphile njengabantu. Ayikwazi imfene ukuphila njengabantu ngoba ayifani nabantu, yona yazi lutho. So umuntu ophucuzekile akakwazi ukuphila njengomuntu ongaphucuzekile. Lokho ngikuprove endaweni eziningi njengoba bengiyimanje nje. Ngiyakhumbula ukuthi ngangihlala kwa H7 angisazi lapha esikhaweni. Kwakuyindawo yomazakhele eningi ilokhuza lonke ilokishi. Bese ngale ko J kuba abantu nje abaphansi. Njalo manje uyothola ukuthi bona babulalana bobulalelana amaqembu. Kodwa thina ngapha sikhululekile ngoba siphucuzekile. Kodwa ngale ko J kuyaliwa. Namanje na abantu abamnyama babulalana bebulalelana ipolitiki. Kodwa ngeke uzwa belungu bebulalelana ipolitiki. Ngakho ke umthetho ozosebenza kubantu abaphucuzekile awukwazi ukuthi ubusucabanga ukuthi uzosebenza kubantu abangaphucuzekile. Awukwazi ukuthatha i-constitution yezizwe ngokwemvelo ezihlala ngokuthula ucabange ukuthi izosebenza ezizweni ngokwemvela yazo ezinodlame. Ngeke. Esiphila ngokulwa. Bese ucabanga ukuthi lezi zizwe zingabuswa i-constitution eyodwa. Ngeke uthathe i-constitution yabantu abahluphekayo abalala bengadlile ucabanga ukuthi i-constitution yabantu abayisizwe esidla izambane likapondo izosebenza kulelo lizwe. Ngeke. Yabona uma ungase uye kumazwe ase-Europe, i-newspaper ivele ibekwe emgwaqeni. Uma ufuna ukuba uyithole ufike ushiye imali uyishintshele ngoshintshi uthatha i-newspaper. Akho umuntu okhona. Akho umuntu ozonza ubugebengu. Uma ufika ku-petrol ufike uyifakele wona upetrol uyikhokhele kungekho umuntu. Mani lala akukho okhiya akuvalwa. Uma nje ungaya kumazwe onke ase-Europe ayikho lezi zinto ezingama-butler guards. Ngoba akho sigebengu esizofika sizodageza. Niyakubona lokho, niyakubona ngisho nakuma-TV. Kodwa kithi sonke thina abantu abamnyama sinama-butler guards. I-crime eSouth Africa yakhiwe i-constitution. Le constitution yakhiwe ngokukhulu uciko ukuthi iqede ngesizwe sakithi. Kodwa uzwa abaholi abamnyama beziqhenya nge-best constitution abayenzayo. Kodwa besho i-constitution ebhubhisa isizwe ngendlela eyisimanga. Inkosi ilanga yake yathi izwe lase-South Africa lokhululeka. Kodwa uma selikhululekile lophathwa yikati. Angazi ukuthi wayesho ukuthini ngalokho. Kodwa uma ubuka into eyenzeke eSouth Africa namuhla, uyazibuza ukuthi abantu abamnyama bazosikhipha kanjani kulobu bugqila abasifaka kubo. Ngafundela umthetho ine-constitutional 2 engathola kuyo i-distinction. Ngakho ke nginolwazi oluningi nge-constitution. Nokuthi i-constitution ingalibhubhisa kanjani izwe. Nokuthi i-constitution iwakha kanjani ama-dictators. Uyabona uma ufuna ukuba i-dictator uvele ushintshe i-constitution.
uthi yimi ngedwa engophatha lelizwe ngoze ngife mase ubhale kanjalo iconstitution yaso abazolukuza ukushintsha seyoze kuqhamuka amanye ama dictation ekushaye ngebhamu ubaleke bese beyishintsha ngibe imantshi kusukela ngo1985 ngakho ke ngiyazi ukuthi ijustice system ye-old regime ishintshe kanjani kwi-New South Africa ngoba yimina ebengiyiphutha into practice uma ngithetha amacala ngakho ke ngiyazi ukuthi i-new justice system iwakhe kanjani ama-criminals uma uthi uyacabanga uyazibuza ukuthi laba bantu abaphasisa le constitution babethi benzani ngoba namhla isiyinkinga kubo uma udlwengulwa isigebengu kumele uyobika emaphoyiseni ubhale istatement bese isigebengu siyoboshwa uma isigebengu sesiboshwa iphoyisa kumele lisitshele ukuthi sinelungelo lokuthi singasho lutho singachazi lutho ephoyiseni futhi singasibhali istatement uyasitshela uphoqekile ukuthi ukusitshela uma ungasitshelanga lokho kusibopha kwakho usenkingeni umthetho othi sitshele ukuthi sinelungelo lokuthi singasibhali statement sinelungelo lokuthi singasho lutho kodwa lo omangalile yena usibhalile statement kodwa istatement esibhalwe umangali kumele isiboshwa noma ummeli wesiboshwa asifunde bese ezilungiselela ukuthi uzosiphikisa kanjani ngazi noma ngiyizwa ufike wena umangali usibhale statement kodwa lo omangalelwe engasibhali statement kodwa bese kuthiwa futhi yena akahambi uyofunda istatement sakho nommeli wakhe uyosifunda istatement sakho kodwa wena awazi lutho ukuthi lo uzophika ethini akukho manga ongambamba ngawo ngoba akukho statement oke wasenza esingase siphambane nokusho esenika ubufakazi ngamanye amazwi uma ngabe umboshwa udlengule iphoyisa lifike likubopha kufanele ukutshela ukuthi ungasenza statement ungalitsheli lutho noma usuvela enkantolo kofike kubiza ukuthi uyalivuma noma uyaliphika icala uthi ngiyaliphika kodwa angiyimisela ukuthi ngiveze ukuthi ngiliphika ngani ebese ebizwa ufakazi lona okumangalele ekhulume wena uyazi ekustatement sakhe ukuthi utheni so mase ekhuluma ukuphambene lapha usekuzobanjwa lapha ukuthi wena statementeni sakho uthe manje usuthini lapha umuntu ongumangali umangalele usiyophuma engakasho lutho kuthiwa nje istatement sakho osenze emaphoyiseni siphambene nestatement sakho osenze enkantolo kodwa lo ovela enkantolo uthe sephambi kwemantshi wathi mayesebeka icala kwathiwa ungasho ukuthi isizathu sokuliphika icala isiphi mhla futhi umboshwa evela enkantolo ubekwa icala bese inkantolo kumele imtshele ukuthi noma esebekwe icala unelungelo lokuliphika abuye angavezi ukuthi uliphika ngasiphi isizathu uma wena inkantolo ungamnibike ungamtshelanga lokho ubufakazi bonke bungamchitha kwenze yonke into kodwa ifike iSupreme Court imkhiphele nje ukuthi awumtshelanga ilungelo lakhe fanele umtshele ukuthi unelungelo lokuphika abuye angavezi ukuthi uliphika ngasiphi isizathu icala ilungelo lakhe lelo
ufakazi uyofakaza yena nenkantolo bengazi ukuthi umboshwa uliphika ngasiphi isizathu icala. Ngisho wena osenkantolo oyimantshi awazi ukuthi uliphika ngasiphi isizathu. Nomshushisi akazi. Kwazi yena uaccuse kuphela ukuthi iliphika kanjani. Into ezokwenza ukuthi kulalele ukhuluma emva kwalokho ummeli eye kuye ethi wena thani. Wena uma usufika enkantolo unika ufakazi wena omshushisi awukwazi ukuthi wena uthena istatementini sakho usuthini manje ngoba asikho istatement osenzile. Uzobuzwa imibuzo ngummeli ambhedise umqede umboshwa. Ambhedise amqede umboshwa engakaze asho lutho. Egcineni umboshwa uyophuma kunganzwakalanga ukuthi yena uliphika ngasiphi isizathu icala. Uvele kuthiwa njena ubufakazi bakho kuyaphambana. Uphuma. Yonke lento kade ingekho kwi-Old South Africa. Iqale kwi-New South Africa. Le system kusobala ukuthi yakhelwe ukuvikela umboshwa lize liyophela icala. Nawe othetha icala uyabona ukuthi ayikho lento. Kodwa akukho ongakwenza ngoba kufanele ulandele i-justice system eyakhiwe i-constitution yezwe. The constitution ayinayo i-provision ye-immorality act, immorality. Ayinayo. Ngamanye amazwi kule constitution ayikho into elihlazo. Ayikho into engayisibona ubuntu. So ngoba le constitution inganayo immorality provision kuyo njenge-Old South Africa. Lokho kusho ukuthi uma umuntu ethi uyangichaza ukulala nodadewethu. Uma nodadewethu ekuthanda lokho ilokho umphakathi akwazi ukumvikela. Uma ethi hayi ngiyachazeka kulala nomama ekuvuma lokho akukwazi ukuthi kube khona umuntu okuvimbayo. Uma ngithi kuyangichaza ukulala nesilwane singahlukumezeki ayikho into engivimbayo. Ungenza noma yini uma ngithi kuyangichaza ukudayisa ngomzimba kunginikeza imali kuyangiphilisa akukho umuntu ozokuvika lokho. Uma ngithi kuyangichaza ukuthi ngilale nomunye umuntu wesilisa ngomuntu wesilisa noma ngilale nomuntu wesifazane ngengumuntu wesifazane ngikuthanda lokho akakho umuntu umphakathi akwazi ukumvikela lokho izwe lonke alikwazi ukumvikela. Leyo nto leyo iyophasiswa i-constitutional court noma sekwenqabe bonke abantu futhi akho referendum ezokusho ukuthi abantu bayenyanya lento. And that's what they call best constitution. And the best constitution isihlupha bona. Ngokwale constitution i-bestiality ne-prostitution ivumelekile. Noma ungaba iyiphi party, noma ungaba imuphi umongameli, noma ungaba imuphi ungqongqoshe wamaphoyisa angeke uyiqede i-crime eSouth Africa. Ngoba i-crime yakhiwe i-constitution. Ungaqhamuka ucele bebanga umsindo bebenze yonke into beyiqede i-crime eSouth Africa. Ungaqhamuka noma yiliphi iphoyisa noma ngabe ubani ngeke iqede i-crime ngoba i-crime yakhiwe i-constitution. Iyakhe kanjani i-constitution ukuthi umuntu owenza i-crime eSouth Africa akabopheki. Ngikhuluma into I've been a magistrate from 1985. Ngistopishe ukuba i-magistrate e-regional court ngo-2013. Umuntu oyi-criminal eSouth Africa akabopheki. Ngabopheki. Uthi umbopha uyiphoyisa ube ushawa uvalo ngoba ungathi uthi uyibona ususenkingeni.
uthi uthetha icala uyimantshi ube wazi ukuthi ngihambe ngayo yonke imigudu ngoba uma ke kwaba khona umgudi technically oyekile accused uyaphuma ejele akabopheki umuntu oyicriminal manje nginombuzo ukuthi i-constitution iyakhe kanjani icrime njengoba sike sachaza okokuqala kumele ubuke abantu leyo constitution ezosebenza kubo kumele i-constitution yakhiwe ngendlela yokuthi ivimbe icrime hayi ukuthi ithuthukise icrime yikho lokhu kukhona icala ukuthi uma ulenza ubulawe elinye udonse iminyaka eminingi kufanele umthetho wenze umuntu osebenza ukwenza noma iliphi icala abopheke ngisho ama sentences are very weak la eSouth Africa ungababulala abantu aba-100 ngisho aba-1000 ubabulele ngenhloso unganasizathu ube umuntu nje othanda ukubulala abantu noma ube umuntu othanda ukudlwengula abantu hamba uyohlala endaweni ethile udlwengu uma kufika umuntu wesifazane umfake endlini umdlwengule emva komdlwengulo umbulale beze bebe 100 uyenza leyo nto kodwa uma usufika enkantolo ngeke ubulawe bona befile bonke une right of life kodwa bonke laba bantu wena uyiqedile right of life kubo uma uthi lento yenzeka kanjani akakho ngakuchazela bokutshela nje ukuthi no human right ayikho isigwebo eSouth Africa esingaphezulu kwe life sentence and I life sentence into engekho ngoba umuntu oyenza I life sentence une right yokuthi ephume after sehlala ejele 25 years noma ngabe ubengana right yokuphuma yini umuntu emhluphayo esejele ngoba akho punishment oyithola usejele qaleni wawuthi mawuboshiwe ushawe nokushawa namhlanje na uma ungashaya umuntu uyiphoyisa noma ujele ungaboshwa isiboshwa ushaya isiboshwa ungaboshwa yini ezokuhlupha uma udonsa I-life sentence ngoba koshaya isikhathi sokudla udla ukhona nomuntu osejele okelambe hake kakwazi ukuthi usejele ungathiwa ubulawa indlala and yonke labo bantu bodliwayo abantu bendliwa yithi so I-life sentence ayithi shu kodwa into engenza ukuthi abantu besabe i-death sentence ngoba noma imuphi umuntu yakwesaba ukufa ngoba ilokhuza i-sentence must for purpose of prevention God ayikho lento eSouth Africa manje ngifuna ukwazi ukuthi njengoba kuthiwa nje ngizwe ingonyama ethi kufanele kuhlangane amaphoyisa nakuzwe lonke ukutholakala ukuthi kungavinjelwa kanjani ukuthi kubulawa amakhosikazi nezingane nokubulawa kwenduna ukuhlangana kwabo into nje yokwenza ukuthi kwenziwe ukuthi kodwa awukho ukuthi khona into abazoyenza ayikho awunjela uma uyiphoyisa ungazi kanjani ukuthi emzini othize kukhona umuntu oplana ukubulala umuntu ngoba iphoyisa into ofanele yenze ukuthi libophe umuntu into seyenzile uma kunobufakazi kodwa alikwazi ukuthi livimbe into elingayazi ngoba into enziwa purposely usuke uyiplanile and uyiplana enhlizweni yakho akakwazi omunye umuntu kuyazi
kuthi lapha kutoyizwa kuthiwa hayi sitoyizela ukuthi kubulawa abantu besifazane bebebulawa abantu besifazane bebebedlwengula abantu besifazane ngoba is something ongeke uzukwazi ukuyistophisha ngeke uyazi ukuyistophisha ngomthetho kuphela into engastophisha ngomthetho ukuthi umuntu odlwengula umuntu obulela umuntu ebulawe yabo. And ayikho into engenza ukuthi ukubulawa komuntu odlwengula umuntu noma ubulawa umuntu kube ingozi ethize ngoba uma ngabe ufanele ukuthi ufake ukhiphe i-death sentence ufanele kube ne-provision ukuthi i-sentence yakho iyo-reviewer ibonakala ukuthi ihambe ngakho yini. Khona abantu ababe kuvume ukuthi babulele kube nabantu abakuvumayo ukuthi badlwengule abanye abantu bebonwe benza leyo nto. So ongeke kube liphutha ongeke kuze kube khona iphutha lokuthi lento lo muntu ubulawe ngephutha. Ngangathetha icala eKimberley umfana wabulala omunye umfana egroundini kudlala umshawa zombulala kodwa kwathi maze kusenkantolo wathi angaze ngimbulala hana ngaze ngimbulala esho embulale kugcwele abantu njengoba nibaningi kangaka phambi kwabo wabiza ofakazi kuliwa nje nokuthi umuntu ethi angizange ngazi nje angazi lutho ngalento enikhuluma ngayo. Injalo ke indaba senkantolo injalo indaba senkantolo cishe u-95% wabantu ababulala ngokudlwengula abantu kunxa ukuthi bayazi ukuthi bazolwina icala. 95% wabantu abadlwengulayo badlwengula ngoba abana uvalo bayazi ukuthi i-possibility u-95% ukuthi bazolwina icala nokuthi noma bengalwinanga akukho bunzima abazokuthola ngokuboshwa. Umuntu osaba ukuboshwa umuntu osuke engayisigebengu kodwa umuntu oyisigebengu akakwesabi ukuboshwa. Ejele bazophathwa kahle abasoze balale bengadlile angeke beshawe ngabomthetho. Icrime elapha eSouth Africa ikakhulukazi lapha kwaZulu iyashaqisa. Awukaze ulibone izwe elinamadoda adlwengula abulale abantu besifazane njengakulelizwe okuthiwa line best constitution. Noma ungabulala abantu abangu-100 eSouth Africa ngeke ubulawe ngoba iBill of Rights ithi unelungelo lokuphila noma ngabe wenze inhloboni yecala. Uma uya emazweni ase-Europe ayikho icrime abanawo amacala emeda enzeka izinsuku zonke akekho amacala erape ongawafica eSouth Africa. Ikhambithini ngesonto elidlule isilo sithe akuphunywe neqhinga lokuqeda lolu dlame olubhubhisayo. Kulungile behlangane kodwa akukho khambi abangaqhamuka nalo ukuqeda udlame kubantu abamnyama. Okokuqala udlame lwakhiwe iConstitution. Okwesibili lesi simo sidalwe yithi ngokulahla uNkulunkulu. Lolu dlame lungaqedwa nguJehova kuphela. Kodwa kumele kuhlale ezingqondweni zethu ukuthi uJehova unguyise wabamkhonzayo. Ku-Isaiah 59 uJehova uthi bheka isandla sikaJehova asifinyeziwe kuba singasindisi nendlebe yakhe ayinzima ukuba ingezwa. Kepha ububi benu bunahlukanisile noJehova.
singiyaqeda inde kakhulu lelo kuza ngiyayinqamula. Inkosi usile banosile. Sino Inkosi ibusise enikuzwile.